Kulukula kakulonde kama kupastor ngithandile ngeflick inamba ngicela isetshenziswe umuntu oyimember ye-channel kusongona ekuseni ka 5 ntambama eyisebenzisa kuma calls not WhatsApp hayi kuma SMS hayi WhatsApp shini ngamanye amazwi uma uyimember ye-channel linamba isebenzisa kodwa hayi ku WhatsApp hayi kuma SMS nakhona uyisebenzisa kusongona ekuseni ka 5 ntambama ngomgqibelo ke too busy nangesonto ngesontweni abantu benganciphisa ukungifana zokhalezo speaker la ubonisiwe Mthethwa 8668 utamene ufundisa ukuphupha komuntu ongumthandazi kuhlolela khona lapho uboneke sequla umuthi wesintu efaka izebatho zesonto eziblue and white ngiyabonga baba mfundisi so kuyenzeka uye kumuntu ubona uyibona sesangomeni kumthandazi or kumuntu nje okuhlolelayo ekutshela inkinga yakho noma ekutshela isixazululo futhi sibe kunjoba kunjalo lokho esuke ekutshela kona umethi wena ukuze uphumelele inkinga yethu 1 or 2 or 3 kusho ukuthi ilokho uvezela ukuthi isolution yini noma uvezela ukuthi inkinga yini ungaphuma kanjani kuyo uvezela ngento ezizokwenzeka nokuthi ungasikema kanjani so ilokho uyabona kodwa akasenze kanjena number 1 ngokwenkolo uma uphupha umuntu kuwuphawu luhluma ekuhlolela lungasho ukuthi kungenzeka uNkulunkulu kade elethe izambulo ezintsha nongazazi kodwa ezibalulekile ngempilo yakho noma ngesimo sakho. U-Amos 3:7 ngokuba inkosi uJehova ayenze lutho ingayambulanga imfihlakalo yayo ezincekeni zayo abaprofeti. Okay? Ngokwesinto uma uphupha umuntu uphawu luhluma ekuhlolela lusho ukuthi kungenzeka ithongo noma idlozi omnyangathi yidalo ezikwembethe ekade sindlulisa umlayezo futhi sikukhombisa kanye nekhambi eliqondile elizokusiza esimeni sakho ngoba kungenzeka vele usenkingeni njengamanje vele kunento ekuhlupha njengamanje so uyakhona ukuthi ke inkinga le nalikhambi uyabona uma nguthi lo muntu kusho ukuthi uyophila ngemini make eqola imithi futhi imithi yokusiza leyo nkinga kodwa uma ukuthi ubekuhlolela elungisa newasho ukuthi inkinga yakho uyolungisa yini isiwasho uma bekuhlolela ukukhulekela futhi inkinga yakho ulungisa yini imkhuleko yabona izenzo 16:16 kwathi siya ke endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazane enomoya ubungoma eyayithola ke itholela ke abanini yoinzuzo enkulu ngokubhula yona ke yamlandela uPaul yamemeza yathi ke laba abantu bayizinceke zikaNkuluNkulu phezkonke ezimemezela ke kini indlela yensindiso lo muntu wayebahlolela lapha ebhule bathi lapha akabazi yabathi lapha abantu bakaNkuluNkulu bamemezela indlela kini indlela yensindiso yabona so wayebahlolela lo muntu ebatshela into abayiyo vele. Okay, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu kuba uPaul uhluma ekuhlolela usuke lusho ukuthi kungenzeka wena umele ukuvakashela vele umelaphi umele uvakashela umuntu kombolofiki okunguye ozothola inkinga yakho aphinda akunike nesixazululo emva kwalokho. Izenzo 8:9 kepha kwakukhona indoda ethile nguSimoni igama layo eyayikade ke yenza imilingo kulowo muzi isimangaliso isizwe saseSamaria izishaya umuntu omkhulu banamathela kuyo bonke kusukela kwabancinyane kuze kube kwabakhulu bethi lo ungamandla kaNkuluNkulu abizwa ukuthi ke makhulu babe namathela kuyo ngokuba ke ebamangalisile isikhathi eside ngemilingo yakhe so ke siyabonga besibheka la kuphupha umuntu ekuhlolela ekutshela inkinga kunjengoba kunjalo ngaza kwethu. When you